Nhlanhla makuzodabeni lwedlozi asikaze mina silidiscuss nabo. Oh yes. Ngoba angikaze ngilibone idlozi le wrong. Angikaze ngilibone le right. Okay. Kodwa iquestion enganginayo kimi ukuthi ngihlalele ejele 9 years uma idlozi likhona. Okay. Uma idlozi likwazi ukwenza izinto alengikhiphanga ngani. Uma mina ngizobonga angikwazi ukubonga 9 years edlozini. Ngibonga 9 years obuhlungu. Mina kusebuhlungu namhlanje ukuhlala ejele ukuthi ngiyakwazi ukuhlala ejele ukuthi kunjani. Angikwazi unikobonga idlozi ukuthi ngiphumile belingekho ejele. Yeah. uJesu ngimbonile ngisejele. Oh yes. That is why ngikwazi ukumbonga. Ngoba izinto angenzele zona sengichaze kaningi ngazi indlela angiprotecte ngayo ejele azange mina idlozi lengiprotect. Yes. Uma sengibuyile kufanele ngibonge idlozi abatsha ngeke ngilibonge mina. Ngibonga ukuthi lingigqilasile. Ladla imali yami azange lingisize ngalutho. Oh yes. Then bese kuza la odabeni lokuthi idlozi mase ngikhola insindiso injani. Mina ngathola ukuthi emndeni wami wonke uyibona njengento ebhedayo. Okay. Uyibona njengento ezohluphekisa abantu. Behlupheka bona. Sasingenalo thina ekhaya. Mina ngibuye ejele sihambe sihlala emzini yabantu singenalo ekhaya. Lithengwe yimi ekhaya. Yimi othenga ekhaya. Nakhona manje. Khona manje usuhamba ngobizo likaNkulunkulu. Manje mfundisi ikhaya esinala loqedile u2 years noma u3 years sinalo. Ola ngobe sihambe sihlala emzini yabantu. Sintanta kungekho la singahlalanga khona. Sihlala endlini zabantu. Sinekhaya manje ngoJesu lengimsholo. Yes. Sinekhaya. Ngalo mnikele ngufundile isibusiso sawo. Sinekhaya. Oh yes. Yeah, ukhona ikhaya. Manje ke mabekhuluma ngedlozi ngivane ngibatshele ngithi valani la. Nidla imali kaJesu nina. Oh yeah. Nehlala endlini kaJesu nina. Ngiyekeni ngedlozi. Lahluleke unitholela indlu. Lihluleke ukunondla. Nina amabhadi ninalo. Yeah. Mina nginesibusiso nalo Jesu wami. Baze nabo badla kuso. Lesibusiso sika Jesu wami. Ngizoshada ngalesi sibusiso sika Jesu wami njoba ngishumayela nje. Ngilobolile mfundisi. Yes. Ngilobole ngingakhuthuzanga umuntu. Yeah. Ngilobole ngingakhuthuzanga umuntu. Uma konke engizomshada inkosi ingiqinisekisile ukuthi izobeka isandla kulomshado izoba khona izokwenza konke njoba mina ngibhekele ngimemezela ivangeli yona ilungisa umshado ngapha ngemuva. So anginamahloni ngalo ukuthi njengoba ngikhuluma ngalo nje impela indlame ufakazi noma imlandela uJesu noma ngamlandelanga kodwa ufakazi. Hayi Mina ngiphuma emndenini orish laba abasondele nomndeni kama wami. Oh yes.